Mshana, khawubatshele emakhaya ukuthi kwenzakalani kwiVumani Film. Here you go. Subscribe, like and comment. Hey, Vumani. Hey, Vumani, hamba kahle. Awu bafo, kuyaphileka mfowethu, uyaphila wena. Ah, ku-fresh, u-fresh. Mami, yini utatazela, utatazeliswa yini? Wenze njani? Hey bafo, sacela ungisiza bafo la. Ngifuna ungenzele nje. Angifuni nje okuningi mfowethu, kodwa ngiyazi mhlambe lo ngizokucela kukhulu mfowethu kuwena. Yabo mhlambe umthwalo ozokusinda. Ah, khuluma bafo, khuluma. Bafo, kade ngisuke emakhaya mfowethu. Kade ngasuka emakhaya mfowethu, ngingawutholi umsebenzi la. Sengihambe mfowethu, yabo manje ngisazi ukuthi ngiyenzani mfowethu. Ngihambe ngaze ngaba mfishane bafo. Eyi. Sabathe ngiyazama ukuthi no nanga nasemakhaya bangifonela bafo. Ingane mfethu ayinalo ngisho nobisi mfethu. Namathuba emsebenzi-ke mfethu kulesikhathi samanje. Bafo bengicela nje uma ungakhona ungihlanganisela noma umsebenzi kuyabheda mfowethu. Nasemakhaya ngashiya ingane yami yabona nje ziningi izinto bafo. Hayi ngiyakuthola mfethu. Nami angeke ngikuthembise bafo okuningi yabo. Kodwa uma ungangihlanganisela mfethu i-CV yabona mhlawumbe ukwazi ukuhlanganisa lawo ma-CV ambala ngikukhulumela mfethu esipani ngibone ukuthi sihlanganisa kanjani. Usho kanje mfowethu. Hayi khululeka bafo mfethu. Yabona mfethu into engizoyenza ngizozama mfethu ukuthi ngiye lapha emsebenzini ngikhulume nabo yabo. Angikuthembisi ukuthi nawe phela ama-hopes akho azabe high kakhulu kodwa mfethu ngizozama ngizokwenza sure yabo. Into engingakucela yona mfethu okwamanje ukuthi nje ungibambelelana nje mfethu. Ungibambele nayo imali mfethu. Imali engaka mfowethu. Le mali lena mfethu akuyona-ke ukuthi ugange mfethu la uyokwenza ama-CV ukwazi ukuthola namabhuzu mfethu lokho nje ukuthi uvuke nje uye emsebenzini. Kodwa ngiyacela ukuthi wenze sure ukuthi usuku namhlanje uzobe sekulunge yonke into. Hawu mfowethu, hawu mfowethu ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga mfowethu inkosi ikubusise bafo. Ah mfethu ungabusasho njalo mfethu ngiyaphuthuma mfethu ngibuya nasemsebenzini. Hawu mfowethu, hawu ngiyabonga kakhulu bafo, ngiyabonga. Ngizokubona mfethu sobonana-ke mfethu. Ngiyabonga bafo. Ngiyabonga mfowethu. Eyi Vumani mnganami, yabona nje ngiyayibona isimo kuso. Uloko nje ujulile ucinga ngingazi uba ucingani, kanti yazi mfondini izinto ziyazenzekela. Wena khululeka, isimo semali sawuba right exesheni, isimo xa sivuma. Uyakhuluma nje kodwa yazi angikwazi ukuthi uthini. Hey, Bere bafethu. Kamnandi. Sangena isibhakabhaka. Hey Sparks. Ungena amandla. Ungena ngizazama ukumotivate umngane wami apha nje ngempilo nje. Hayi ngale ndlela ayiqhuba ngayo. Hey, Yeah. focus kakhulu. Ne-stress sobana mali, dinga umsebenzi. Yonke lento iyazenzekela but akafuni undimamela manje thetha naye ndizama umbonisa. Ehe. Wena zikhiphani? Sibhakabhaka samqeda umsebenzi wosuku. Ehe. Ya. Manje kamuncu nje mfethu. Ngisakwani kabi yakho. Isimo somnotho sibi mfowethu eSouth Africa. Eja. Kuyabheda bra. Yeah. Siyazama ukududuza umngane wami. Afune stress sokungabi namali. Yeah. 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 Kuhle bafethu ukuthi kuze nje endaweni nje eyiphaki kanjena. Just break the ice endaweni ekaso uyabona. Pho usaliphatheleni iphepha yolilahla ugqibile uthengisa manje. Phanda push and play. Uphinde ufaka amanye la. Yabona. Phanda push and play mfethu. Hayi ba right sharp wasiyajabulisa. Wajabulisa sileli right. Ndithi le nto ayilahla iplastic order amanye. Ah sekusele nje uzwide nje ungena ngawo endlini ngoba. Yebo yebo Vumani mngani wami. Angifuni uvalele into ngaphakathi kuwena mngani wami. Spill the beans, eh? Uzweke mngani wami? Bafowethu, isibhakabhaka nawe siphele. Yazi impilo inzima bafowethu, ayikho lula. Yazi nje ngike ngiyibuza ukuthi uNkulunkulu Kungani ezoblessa isigwili umuntu vele ongasweli oyimpunyela kaningi ngonyaka. Mina nje even ngisho kungiblessa nje kanye nje angibusise kanye ngonyaka. He, mngani wami. Sikhona mfethu, suka sikhona njalo for ukwesekana. Vumani mngani wami, impilo inzima. Kwasamina lokhu. Kuba nanifundile mfethu. Ngifumane imfundo nomsila. Ngengekho koludaka ngikulona. Yebona. Kumfethu ngalali nje mfethu. Nakanye. Sikhona. Qina ndoda. Bambishisa ibe insimbi amajamane mfowethu. Impilo ikange ingahambi ngokuthanda kwendoda. Even nokukhala makukhala wendoda owesifazane uyini? Hey, South Africa. Ya vumani mngani wami. Impilo inzima ngale ndlela. Kwasamina mfethu uba ndandifundile mfethu. Ngithole imfundo ethe kuphakama. Enomsili imfundo le. Ngengekho kodwa. Sengiphusha iphanda phushe ngifike etafuleni. Akusekho mnandi khona etafuleni. Eyokudayisa ngike ngayizama ayikho into eyahlangana ngagcina sengiyidlela mina amagwinya kade ngiwadayisa. Ewu ngathi sengiwadlile kunjalo amagwinya bafowethu ngizama nami ukuthi mhlawumbe khona ongathenga ngabuye umlomo ucwebezela bafowethu. Yazi Vumani ngcono wena khona ubukwakuzama ufundile wayenza yonke into. Sisonke apha emhlabeni asinophumelela imfundo. Funeka uyi-understand lo. Wena ungcono-ke khona into ubuwayizama and waphinde wayizigqibela wena i-profit. Uqonda ukuthini Siphe? A-a Vumani, ungandiva kubi ne. Andithi urongo ngokufunda wenza into e-right ne. Ungcono wena makubheda ngapha ungaphinde wenze something okunye okunga-right. Andithi urongo ngokufunda. Qha besendisho nje. Kuba kahle kahle sonke soze siphumelele ngemfundo. Khona bazophumelela mfundo, khona bazophumelela ngokwabo. Yeah. Wena kudibana nabantu aba business mind. Like sibhakabhaka, eh. Kopana le yena kasongo sibhakabhaka. Ey bafowethu sibhakabhaka mfowethu nawe Siphe. Yabona nje sibhakabhaka. Sengize mfowethu ngicabanga even lokuhamba at least uma kungathiwa ngibamba inkunzi-ke mhlambe khona engakuthola bafowethu. Cha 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 cha. Yazi Vumani, ndiyakuva uyathetha. Thetha nangenkunzi. Fonini enye izinto ngeke senze le nto. Like inkunzi ezoshoda. Into ebesiyenza ngoku ukufocus empilweni yethu siprint ama-CV sihambe sifaka yonke indawo singafakanga kuyo. Inkunzi ngeke ikuncede. Inyanisile sikazi. Ndiyakwazi mnganami. Unala pressure yoba usuka kude awunamali and lixesha uhleli lapha imali awunayo. Khona abantu abasuka emazweni ngaphandle bala bashizila nathi la. Kunzima vele kuyashizilwa, kumele wena uzame uzazi uba ufunani xesha ube nokunyamezela. Uma udinga into enhle kumele unyamezele. Nathi sisuka kude, sisuka kude Vumani, sonke nje basila. Hey but emakhaya bafa kulula. Sibhakabhaka mfowethu. Qonde kakuhle. Uba akulula neze neze. Mina mfethu ngike ngihlale etafuleni ilanga lonke Vumani. Lonke mfethu ngenze u-50 rand mfethu. Lo 50 rand sazogibela kulo 50 rand mfethu. 50 rand. 50 rand. Saphinde ucaze ngigibele ngifake esiqoqoqoqweni ngapha kwakule 50 rand. Ngeze uphumelele with overnight mfethu. Mhlambe kulula ukukhuluma. Yabo nje bafethu ngoba kuphela kuDecember. Kumele ngithenge impahla zikaKhisimusi for ingane yami. Kumele ngigibele ngekhaya ngiyobabona. Ngizofika kanjani ngilengise izandla? Yabona nje sengiqala ngisho ukulahla ithemba mfowethu. Da baba. Ungalahli ithemba. Nakanye. Ulibambisise ithemba mfethu. Uyazi uSparks esathetha ngethemba ongalilahliwe, kumele ungalilahli. Ngeke ukholelwe.